Bafethu, ngicela nifunde ukubhebha. Sengikhathele mina ukusizana ney'ntombi zenu, yabo. Njalo kumele sizwe yimina. Into engcono kumele ngifundise nina manje ukuthi umsebenzi wenziwa kanjani. Nobaba uma nomsebenzi othize ufundisa indodana ukuthi isalenze njani noma engasekho. Mase ngikhathele lokhu ngisizana ney'ntombi zenu. Ngicela ukuthi okungcono ngivule iklasi noma ngisende ividiyo noma nginichazele ukuthi kwenziwa kanjani umuntu mebhebha umuntu ukuthi wenza njani. Because manje sengikhathele ngempela. Sesiza ziningi-ke manje angisazi noma ngibaleke noma ngithi angikho noma ngibiza amaphoyisa angisazi. Vele ziqhamuka zibe u-9 zibe u-10 yabo zithi angizoyisiza. Ngoba manje nina noma nishaya u-1 wawona lo 1 awuphelele u-0,000000001 yabo nalo 1 akhona awuphelele unqamukile. Mama sengikhathele ukunisiza-ke ngicela nazo niy'tshele ukuthi ngizotshela zona ukuthi ngizovula iklasi noma ngitshela nina la ukuthi ngivula iklasi lokufundisa ukuthi umuntu ubhebha kanjani, wenza njani, uqala kanjani, step 1, step 2, step 3. Because sengikhathele ngempela nami ngoba aninginiki lutho futhi. Ngisiza nje iy'ntombi zenu kodwa aninginiki lutho, yabo. Phela nami ngeke lokhu ngivele ngithi yimi lona osiza amajidi, yabo. But njengoba ngivelile manje ngiyazi ukuthi akekho neshow ukuthi ngimsize lapha umuntu wakhe. Kodwa ngivela ngoba sengikhathele. Kade ngayiqala lento sengikhathele ngempela. So nje ngicela ngizophosta ivideo isikhathi mhlawumbe during this week ngichazele ukuthi kwenziwa kanjani, yabo. Because angisawuthandi lo line ovele ube lapha nefletini lami. Ulayini womuntu ulayini manje nami phela ngizoxosha mase nginama-visitor angaka. Angisawuthandi lo line. So bengifundise step 1 step 2 niqalise ku-0 nicathulise.